As the Makanyas, we would like to take this opportunity to address this matter at hand. I will address two different matters in this single video. Ake sithathele lithuba singoMakhanya ke sikhulume ngalezinto ezimbili esike sathi ukuyithinta before okugodwa ke kwazo ngeke ngathi ukuthinta before. Okay, ufuna ukukhuluma ngale ndaba le yamatekisi engeke ngakhuluma ngenza ivideo ngayo la khona ngithe ngiyahamba manje ngibheke lapha yana ngizoyikhumbula leyo video. Ngathi ngiyahamba manje ngigibela uM1 ngibheke lapha yana ePimville. Ngathi ngiyangena lapha ngiya off ramp lapha ngingena ngoKhisane Road ngidabula lapha na ko Baragwanazi ngiqonde ngqo lapha yana ePimville. So ngizoyikhumbula ke lo video. Olunye kudaba engifuna ukukhuluma ngalo udaba lika Smirnoff noKhuzani. Udaba lika Smirnoff noKhuzani ngizothi tshantshi nalapha kuPapa G. Inkabi yamadoda uPapa G ngizothi tshantshi nalapha kuyi. Kodwa ngiqale la ematekisini ngiphakama nokushaya izandla ezinkulu ngishayela imboni yamatekisi, imboni ekuyiyona esithanda kakhulu singoMakhanya. Siyayithanda nje kakhulu imboni yamatekisi, siyayisebenzisa kakhulu imboni. Ingakho nje sifuna ukuba nezwi ezintweni ezithinta imboni isikakhulukazi ezidinga ama solutions singoMakhanya. Sishaya izandla ke ngendima imboni yamatekisi ethe yayidlala lapha yana esigamekweni esenzeke ePimville la khona kusuke nje abantu thizeni abacashe ngemboni basuka bayokwenza ubugebengu lapha yana bashisa umuntu. Ayikho ke iexcuse yokushiswa komuntu eshiswe phakathi emotweni yakhe aqala adutshulwe abese ashiswa njalo abantu angaxabene nabo, abantu angabangilutho nabo, just because nje usemkhakheni labo bantu abangahambisani nawo bese bembulala ngalesi sihluku bemshisa. There is no excuse ke kuleyo nto eyenzekile, kube nje ubugebengu obuphindiwe nenkohlakalo ephindiwe. Siyenzile ke ivideo yokuthuka leso simo leso kanye nazo zonke izinto ezithinta lesasimo. Siyenzile ivideo impela yokuthuka inhlamba nje kuleso simo leso ebesiyinhlamba ngohlobo olumangalisayo. Kulena ke sengishaya izandla ke sengiyabonga ematekisini, siyabonga kuma owners, sibonga ko drivers, sibonga ko association bonke, sibonga kubo bonke ke naku Santaco siyabonga. Sibabonga kanjena nje ingenxa yenxaxheba, ingenxa yegxathu abalithathile yokuthi basukumele phezulu kulesa simo. Ama-taxi, imboni yama-taxi igcwele iSouth Africa yonke. Kodwa isigameko asenzekanga kuyo yonke imboni yama-taxi, senzeke ePimville. Ingakho uleya video engiyenzile ungaphinda futhi uyoyibheka lo video le ikhona la emavideo nami. Ngithi ngibe specific nje ukuthi inhlamba ngiyithuka kusiphi isigameko. Angithukanga amatekisi wonke, ngithuke isigameko ngaze ngabiza negama lendawo yesigameko okuyilapha ePimville ngasemaponya mall la khona kwenzeke isigameko sokushiseka kweemoto kuze kushiswe nabantu. Ilapho la singoMakhanya besiqonde khona ngqonga leya video la besithuka khona inhlamba eyenzekile. Siyabonga ke bosomatekisi ispeed enisukume ngaso nizama ukulamula, nizama ukukhalima isimo
ningenelela nisuka kwezinye indawo ebeningathintwa nokho ilesa simo, kodwa ngoba nisembonini nasukuma nama ngeenyawo nathinta ososession benu nabo basukuma bama ngeenyawo naze nathinta neoffice eliniphethe ku Santaco, na uSantaco asukuma wama ngenyawo. Sibonile media briefing eyenziwe uSantaco. What a professionalism, what a good step, what an action. Siyabonga ngaleya action leyana amazwi akhulunywe imanagement yakwa Santaco laphayana ikhombisa uzwelo, izwelana nemindeni ehlukumezekile ngenxa yalesa simo esenzeke lapha ePimville, beze beofferisha imindeni ukuthi impela bazoyinakekela, ibona who will take care of the bodies, ibona abazongcwaba umzimba. Siyabonga kakhulu, inhle kakhulu lento uSantaco oyenzile, inhle kakhulu, iyawududuza impela imndeni leyana elinyalelwe, uyayiduduza imndeni elinyalelwe lento eyenziwe uSantaco. Siyazi ke ukuthi uSantaco mawenza le yanto buyenza egameni lemboni yamatekisi, ingakho nje sibonga imboni yonkana, ngoba uSantaco ubeyesukuma on behalf of imboni yonkana, ubeyesukuma on behalf of ama owner, esukuma on behalf of o driver, esukuma on behalf of imboni yonkana. So ingakho imboni yonke yamatekisi sishayela ihlombe South Africa yonke, ngoba iyayiduduza impela imndeni le yanto eyenzekile. Siphinde futhi singomakhanya sibuyele kuwo amatekisi, nawo amatekisi alahlekelwe bakwethu, alahlekelwa amatekisi. Kungabe ngathi kulahlekelwa laba bama Ubers kuphela, ngoba naku bona bebukeke ngazuthi ba soft bathambile. Amatekisi alahlekelwa, ashisiwe amatekisi. Khona nje itaxi eshiswe khona lapha esigamekweni, ashisiwe amatekisi. Imbi lento eyenzakalayo yokuthi kushiswe inqola zethu ezisithuthayo. Sizothuthwa yini makushiswa amatekisi, ngoba sithembele kuwo lamatekisi. Njoba singenayo imoto nje sihamba ngalamatekisi, ayasiza lamatekisi, sithembele kuwo. Imoto yu300,000, ukugibela itaxi u20 rand. So lamatekisi lawa asisiza kakhulu, adlala indima enkulu emphakathini. Uma ngabe kuzolinyazwa imoto zethu ezisizayo njengomphakathi, ngempela lapho ibhlungu lento eyenzakalayo singomakhanya siyayikhuza, sithi ayiphele le shit le eyenzakalayo ukuthi kushiswa amatekisi. Siyayikhuza impela singomakhanya, uyabona, siyayikhuza lento. Awangashiswa amatekisi. Bosamatekisi ake kuhlanganweni madoda, kuhlalwe phansi kubhungwe kubonakala ukuthi iliphi ikhambi ekuzophunywa nalo, ikuphi ukusebenzisana ekuzohlanganiswa kuhlangane laphana, ngoba into eyenzakalayo la wonke umuntu ulela ukubeka isinkwa etafuleni. Ama Uber afuna ukubeka isinkwa etafuleni, njengoba namatekisi efuna ukubeka isinkwa etafuleni. So akuboniswane bakwethu, kubonakala ukuthi iliphi ikhambi ezoqhanyuka nalo ukuthi kusetshenziswane ngokuthula okungenampi. Bekuyiloko nje siyabonga bosamatekisi, siyabonga mboni yamakhumbi ethu esiwathanda kakhulu, siyabonga kakhulu. Bese kuba yilesa sigameko sika Smirnoff. No, mina bengithi lapha yana uSmirnoff noKhuzana abayilungisela into yabo. Ya abayilungisa impela, akube khona indlela leyanto elunga ngayo. Ake nithi ukuma kancane webalandeli bomculo, ake nithi ukuma kancane, ake nifasa amatomu, ake nibopha amatomu, ke nithi ukuyibamba nje lapho nje nime nje wo. uKhuzana engakasho lutho, si Blue Nation angeke simthuka uSmirnoff. Ingamlenze ingakasho lutho, ingakasho ukuthi idele lo Smirnoff, isangane lo Smirnoff, isuke lo Smirnoff, angeke simthuke uSmirnoff. Si Blue Nation siyazibophezela ukuthi nase beqalile abawayeke lo masemba lawo. uKhuzana akakasho lutho, uKhuzana akakasho uKhuzana ukuthi uyahlukumezeka.
sathuka lapho Khosini ngoba waphumela obala uKhuzani washo ukuthi uyahlukumezeka samthuka uNtuntsula ngoba laphumela obala iqhawe lasho ukuthi iqhawe liyathukwa lana liyalwisa liyahlukumezeka saphumela obala uKhuzani njobe engakaze nje am include nje ngisho include uSminoff emtalabhweni sithini ke